Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalelwe kuzo njengokuba kunxusa ubaba wethu osemazulwini egameni likaJesu Kristu. Ukuba nonke nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni nasebungcweleni ngofakazi bakho. Ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com, izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, uyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo laka-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu osezulwini osiphile nangamanje isikhathi sokuba sikwazi ukulizwa ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, mangcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi. Wena wedwa uthembekile ngaso sonke isikhathi. Siyacela uNkulunkulu onamandla, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, ubusa njalo njalo, ukuba ugcwalise imphefumulo yethu ngesinkwa esivele emazulwini. Umbule Nkosi, ulungisise lokho okusilaleleyo emphefumulweni wethu ukuze sihambe ngokukholwa okunokuqonda egameni likaJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Vula uNkulunkulu onamandla amadlebe ethu silizwe ilizwi lakho, siphenduke ngokupheleleyo ngomoya nangeqiniso egameni elithembekileyo elinamandla likaJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfundiso yanamhlanje. Umoya Ongcwele ekhazimulisa isifanisezwe uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi. Sheshisani balaleli nani nonke bangcwele, nithathe amabhayibheli enu sihambisane ngokugcwele. Amen. Egameni lenkosi uJesu siloke sibona ubufakazi bemibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Yena ungumnini mandla konke, ophezu kwakho konke, ongadingi usizo lamuntu, kepha konke uziphathele ngamandla akhe.
Siyabonga uNkulunkulu abaprofethi abangcwele nabapostoli bakhe abathembeke ezweni. Sikhulekela umoya ukuthi uma sibizwa izwi sibe ngabantu abaliphilayo ukuze inkonzo yakhe ipheleliswe kithi. Kungabi ukuzenzisa kepha kube ukupheleliswa kwezwi ukuba sinikwe umusa ukuthi siphile ngokuthethelelwa izinto zethu ngaphandle kwemisebenzi nangaphandle kokuthi senza okuthile ukuze sizibone silungile, kepha kube ukulunga kukaJesu okwenza thina sithole intethelelo nangegazi lakhe elisibekela ukuba sithole indlela yokungena sime phambi kwenkosi sizinxusele ngegama lenkosi Jesu Kristu. Uthi umbhalo kwincwadi ka-Amos sahluko 3 kusukela kuverse 1, uNkulunkulu ukhala ngakho ukungezwa kwethu okwenza sigcine silibala ngenxa yalegama elithi siphila ngaphansi komusa, noma sizibone thina sesilungile phambi kwaNkulunkulu, kepha imisebenzi yethu ingafakazelwa ukulunga kwakhe. Awufundele Incwadi ku-Amos isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Yizwani leli zwi uJehova alikhulumile ngani bantwana bakwa-Israyeli. Ngawo wonke umndeni engawukhuphula ezweni laseGibhithe ngokuthi nginazile mina kuphela emindenini yonke yomhlaba, ngalokho ngiyakunihambela ngabo bonke ububi benu. Kuhamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na, ingonyama iyabhodla ehlathini. ufundele uverse 3. Kuhamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na, Awufundele uverse 3. kuhamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na. Bangahamba yini ababili bengavumelananga na? Kungenzeka yini abantu ababili bahambisane bengavumelananga na? Ingonyama iyabhodla. Baphambe kanjalo. So uma uNkulunkulu ethi ukhiphe ezweni lokuhlupheka phakathi kwawo bonke abantu, wakhetha njengoba ekhuluma ngesizwe sika-Israyeli, ubengakhetha nombani, kepha wahambela wena noma niyibandla seniwe isizwe nani esibalwa nabantu abasindisiwe bakhethwa uNkulunkulu. Ekuhambeni kwethu-ke sesithi sesiyabona uNkulunkulu sindisile. Uma singasayenzi intando yakhe, ngabe sisahamba yini na ndawonye? So umbuzo uthi bangahamba yini abantu ababili bengazange bavumelane na? Uma ukuthi sithi yebo, kwenzeka kanjani ukuhambisa indlela engingafuni ukuyihamba ngaphandle uma ungiphoqa ukuthi ngihambe leyo ndlela? Kepha lithi iBhayibheli kungenzeka yini abantu ababili bahambe indlela ngaphandle kokuvumelana, indaba inokuvumelana? Kungenzeka yini ngithathe uJesu njengenkosi nomsindisi ngingazange ngivume na? Ngoba phela uJesu ufuna abantu abazidelayo. Ingakho athi uma umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele, athathe isiphambano sakhe angilandele. So uma ngifuna ukuhamba noJesu makusuke enhlizweni yami, izilingo nezihlupheko nezigameko zingisondeza kuye ukuthi nginamathele ngokuba yini sengithe ngihamba naye.
ngiyazinikela kuye ukuba yena aphile kimi khona kunzima khona kukubi engenzini kwami kahle uyena engikhala kuye ukuba angisize angikhululise angisindise ukuba sengifinyelele esigabeni sokuthi ngiyavuma ukuhamba naye. So ukuze ngihambe noNkulunkulu kufanele kusuke enhlizweni yami njengoba lethi izwi kungenzeka yini abantu ababili bahambe indlela eyodwa bengavumelananga na? Ingonyama ingabhoza ehlathini ingenampango na? Ingonyama kungenzeka yini ibhonge ehlathini kungekho impango na? Ibhongo lengonyama liyezwakalisa izwi lalo emphandweni walo uma lingabambanga lutho na. So uNkulunkulu njengoba ekhuluma ukuthi ngenzeka yini ukuthi ingonyama ibhonge ehlathini kungekho impango na? Ngeke. Kusho ukuthi uNkulunkulu njengoba ekhuluma emhlabeni njengoba khona abantu ekumele babuzwe. Njengoba ekhuluma le vasi lelikhuluma ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu ukhuluma ngoba khona abantu bengeke akhulume bengeke abantu. Lento ingayi umuntu ukuthi umuntu ngeke uNkulunkulu avele akhulume emoyeni ukhuluma ngoba kunesizathu. Ngeke uyiphithe lento ufike uzwe ikhuluma ungambuleli bakho ngokuba njengoba uNkulunkulu eyiveza nje uyivezela ukuthi laba nomoya wokuqonda izwi lakhe babe nokuqonda. Bekhuluma ngemfanekiso ukhuluma wenzela ukuthi abantu abezwayo ukhuluma phakathi kwabantu njengoba sibangaka sibaningi ngomfanekiso. Kepha uthola ukuthi bayingcosana kakhulu abamzwayo uJesu bekhuluma. Ingakho uJesu athi kwincwadi kaMathewu isahluko 7 verse 12, 13 and 14 ekhuluma ngendlela ekumele sihambe nendlela esibekiwe. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 7 verse 12. Ngakho-ke konke nokungakanani elifuna ukuba abantu Konke nokungakanani okufisayo enhlizweni yakho ukuthi abantu bakwenze kinina nawe kwenzeni nani kanjalo. nani enzani njengoba nifisa ukuthi kwenziwe kinina kanjalo. Ngokuba lokhu kungumthetho nabaprofeti. Abaprofethi nomthetho basekela lento esho uJesu ukuthi enza komunye umuntu njengoba ufuna nawe ukuthi kwenziwe kuwena. Ngenani ngesango elincane. Nayo indaba sesiyangena-ke sekumele singene. Sekuthiwa asingene kuphi? Ngesango elincane. Ngokuba isango Ngoba libanzi isango likhona elibanzi nendlela inkulu nendlela yakhona futhi inkulu. eyisa ekubhujisweni. Kepha lendlela noma leli sango noma lendlela ebange lesango enkulu thiwa iya kuphi? Ebhujisweni. Baningi abangena khona. Manje sisididiswa yini ukuthi sibona amabandla kuthiwa makhulu nabalandeli abaningi bese sikhohle ukuthi le esibizelwe kuyona thiwa thina injani incane thiwa isango elincane. Kepha isango lincane nendlela iyincingo So kulesango elincane futhi eliyingcingo eyisa ekuphileni. lihambisa likusa kuphela Ekuphileni and futhi akungeni nombani. bayingcosana abayifumanayo. Manje abantu bazi ukuthi ibandla likhulu likaJesu wala kunabalandeli abaningi. Bazi ukuthi umfundisi ulotshiwe wala kunabalandeli abaningi. Kepha iBhayibheli lithi cha. Lithi bayingcosana kule ndlela le abahamba. Ukubaningi kwabantu ababadleli akusho izulu. Ukuba uma ithi lencwadi kuyona lesahluko lesi sika 7 lapha ya ku verse 21 athi akusibona bonke abathi
Inkosi kumina abayobona umbuso kaBaba. Kepha yilabo abenza intando kuphela. La eBhayibhelini sinalento le ekuthiwa asiyenze. Mekuthiwa loyo nto yenze, ubethi uJesu kuphela yilabo abenze intando kaBaba. Intando, igama lesintando futhi ungeke uyenze efunwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyayifuna lento. Umuntu lo iBhayibheli kungenzeka abantu ababili bahambisane endleleni bengavumelananga, bahambe indlela eyodwa. Mawuyazi indlela enihambayo, not ukuthi nihlala endleleni, cha, nivumelane ngaphambi kokusuka. So uyabona lento ukuthi uJesu, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Asiqale sivumelane nawe, bese-ke uhambe nendlela sesivumelene. Awukwazi uvele uthi uzohlala endleleni. Cha, qale kuvunyelwane, siyahamba-ke manje uJesu, bese sithi uJesu kunentando kaBaba ekumele uyenze. Iyona-ke lento lezo ukuthi mina nawe sihambisane intando kaBaba. Fika izikhathi ezinzima, nginyanye kwakukholwa, ngizizwe ngathi ngiyanengeka, isono singinyonyobela, ukuhlupheka kukumele, uzwe sengathi uNkulunkulu akekho nawe. Uzwe hlalazi ukuthi ungabebeza mani akuzwe, akekho. Uvumile wathi uNkulunkulu uyamesaba, uNkulunkulu uyamfuna, uNkulunkulu uyamethemba. Usho uNkulunkulu umbono omnikiwe, linda. Unesikhathi esibekiwe, inyama ithi cha kade ngilindile, ngithi ngu-1 no 2 no 3. As if uma sotholela izinto kuzoba khona izinqubo ezinkulu mhlawumbe kukhonze kwaNkulunkulu. Cha, uNkulunkulu uthi ngikhonze ekubini, ngoba amandla ami abonakaliswa ebuthakathakeni bakho. Lihle iqiniso liyakhulula. Uzizwe sengazi ukuthi ungakwazi uguqe phansi ukhuleke uzwe ukusida yonke into. Ubone ngazi ukuthi izinto zilindele uNkulunkulu azenzeke uzizwe uphoxekile. Athi uNkulunkulu mina ngithembekile akuguquki. Uma mina sengivumile ukuthi uNkulunkulu muhle, ngiyambona imisebenzi yakhe, kepha ngasengisuka endaweni engimiswe kuye ngayofuna ukuzakhela indlela zami ezizokwenza ngijabule ngiphumelele. Ubani uguqukile? Mina. uNkulunkulu akaguquki. Usathe ngikumisile ukuthi ngikulinde. Unezinto ezifisayo enhlizweni yakho owazama ukuzenzela kusasa uphoxeke. Ngeke uzublame uNkulunkulu, ngoba wena uzange ubethembe uNkulunkulu ulinde. Kanti uNkulunkulu uyakuvikela kulezi zinto wena odlula kuzona ubone ukuthi zifanele, kanti cha. Ehlisa umoya, ehlela ngezansi, funa ubuso kaNkulunkulu. Ngesikhathi ungavumi ukuthi uNkulunkulu ukhulumeke ilapho kumele inhliziyo yakho ikhalele ukuthi abone ubuhlungu obuzwayo. Ngoba uSathane lalela umthandazo sisho ngomlomo wenza ngesikhathi ingabi nayo iminingi, ingabi namandla. Kepha uthola ukuthi lokukhuleka ukhala ngenhliziyo uNkulunkulu ilebona khona ulikhalo umuntu lo udabukile. Umkhuleko omkhulu osuke enhliziyweni. Njengoba lokuphenduka kwakho uma wonile akubona lokusho ngomlomo, yilokhu kokuphenduka ngenhliziyo. Ngoba uNkulunkulu ubheka inhliziyo ejabulileyo, akabheka inhliziyo noma umlomo noma amagama ajabulileyo. Ufuna inhliziyo ebuhlungu ejabulileyo. Akathandi uNkulunkulu ukuthi uphinde iphutha lakho lokuphinde iphutha lilodwa lokuthi iphutha into eyodwa. Wena uwona sowazi. Uyona sowazi. So, uma kukhulunywa ngentando kaBaba usezulwini, kukhulunywa ngento ekumele ufunde ukuthi uyenze ujwayele. Le efunwa uNkulunkulu. Hayi efunwa umngani wakho, noma ingane yakho, noma umkakho. iBhayibheli likhuluma ngokuthi sizinikele eNkosini, sisebenzele iNkosi. Sithandane ngothando lweNkosi uJesu Kristu.
izinto lezi ezidlulile, inkanuko idlangile, siphila ezikhathini ezinzima lapho khona uthando lweqiniso alisaziwa. Sengigejeke amahlandla amaningi, ngibone sengazi ukuthi sengiredi for umshado. Bengenzeke ngiphatheka kakhulu, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mina ngivikela kuyona. Kepha mina ngibona, kepha ngendlela inyama yami elangazelele ngayo ukuba nginemali mhlawumbe ngabe sengithatha izinqumo. Esinye isizathu leso senza ukuthi uNkulunkulu avivezele ngoba usuke evikela wena. Wena ubona ngathi akakuthandi, kepha uNkulunkulu uyakuvikela. Uthi bonke ngibathandayo ngiyabayala ngobasola, kepha uma ungasoleki ngeke ukwazi ukulungiseka. Uma ungafundiseki ngeke ukwazi ukukhula ngoba lento yokukholwa idinga wena noNkulunkulu. Ususa umuntu phakathi kwakho noNkulunkulu. Akekho umfundisi okhulumela noNkulunkulu ngoba umpristi omkhulu uyena manje osephambi kwaNkulunkulu. Ukuyena manje osuselayo kuNkulunkulu. So lento yokukholwa isiphakathi kwakho noJesu oyindlela leqiniso othi yena ungumxhumanisi phakathi kwakho noNkulunkulu. Lisho njalo iBhayibheli lithi munye umxhumanisi, uthi alikho elinye igama esilibiza elingasisondeza kuNkulunkulu. So lento yentando kaNkulunkulu-ke ekumele siqale sivume ukuthi sihambisane noJesu, ngoba uNkulunkulu ukhuluma nabantu, akakhulumi emoyeni kuphela. Izilwane uqondisile yonke into ngazo, wayesedala umuntu ngomfanekiso wakhe. Uma ekhuluma uNkulunkulu ukhuluma nomuntu, akakhulumi neMuslim, akakhulumi neCatholic Church, akakhulumi neMethodist, akakhulumi amagama amabili, akakhulumi namagama amabili, akakhulumi noshendo, ukhuluma nomuntu. Njengoba ekhuluma ethi uma ebona iBhayibheli likhuluma ngomuntu lapha kwincwadi yaMatheo 10 verse 9 lithi uma umuntu bekhona ukholwa ngenhliziyo besavume ngomlomo wakhe, umuntu alishongo ukuthi bani. Umuntu uza ebandleni nje usezogaxela emzimbeni kaJesu. Esibukwele sisinja sonke, esiphinde sibe umzimba waleso sifo leso. Ukuthi ukuhlanganyela kwethu sihlanganyela ngokomoya, asihlanganyeli ngokwezigaba zamabandla noma ngamaqembu. So sesilimele kakhulu lento yokukholwa ngenxa yokuthi sithemba amabandla. Le Bhayibheli aliqamba amanga lithi indlela ephile isawo lakho lincane futhi ngangocini indlela yakho. Ucingo olubheka into ehamba ngokucophelela lokhu uyahamba ngawo, ufike uhambe ngokucophelela. So uma ungenayo uJesu uzowa. uJesu simfunela ukuthi sithole ukuphila phakathi ngoba wasilethela ukuphila phakathi, njengoba wanqoba ukufa. Wanqoba ukufa ezilungisa phambi kwaNkulunkulu, ethobela idlu kaNkulunkulu kwaze ngoba sekufeni kusiphambano. uNkulunkulu wayesemnika igama elingaphezu kwamagama wonke. Ukuthe kuleli gama leli wonke amadoda aguqe nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. So uJesu Kristu uyinkosi ngoba uyena ophethe ukuphila. Lamakhosi asemhlabeni ulengenayo uJesu wonke ayaphansi kwabafileyo, ayaphansi kwalasha. So le nkonzo le esinikiwe, inkonzo yokuthi siphile ngoJesu. Uma uJesu ethi akekho umuntu othi Nkosi kumele ngayo izintathu kama usezulwini ngeke azangene. Uthi siyokhala sithi sisebenzile, athi inkinga wena intando awuyenzanga, wenze izinto ezimbi. Ngakho-ke suka phambi kwami wena wenzi okubi, uhambe esabelweni sakho. Lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo, lapho khona ukusha okungapheliyo nezimpethu ezingabhubhiyo. Lapho khona sewuzibonile ulungile wena emhlabeni kanti uNkulunkulu awulungazi. So sicela uNkulunkulu asisize
singadlizi ngokubi. Uma kulebonke ubuhlungu esibuzwayo, kube uyena oziselapha. Ngokuba ngalesikhathi uzubuhlungu usathane ufuna kube khona imibuzo nayo. Bazokwenza ukuthi wena loyo mbuzo ungayitholi impendulo eqondile, ngenxa yokuthi mhlawumbe phakathi kwabantu abanganalo iqiniso lomngcwele. Uzithole wena sowuthatha izinqumo nokumbabaza uNkulunkulu. Phuma endleleni. Siphila ezinsukwini lapho khona kuthiwa into embi yinhle, bese kuthiwa into enhle yimbi. Kuthiwe okumnandi kubi, bese kuthiwa lokho kubi kuhle. Into eyenzakalayo sesifike kamoya. Abafundisi abasafundisi ukondla imphefumulo, sebefundisa ukondla inyama namaphakethe nama-bank account. Uma athi uJesu singasibekeli ingcebo emhlabeni, ibuke ukuthi nginezikweletu. Kwezinye izindawo bengizama ukwenza impilo yami ibe ngcono, kepha ngisasenesikweletu. iBhayibheli lithi ungabhoreshwa yedwa umuntu uma kwenzeka phila ngokuthula nabonke abantu. Ngifisa ukuphuma esikweletini ngize ngiphile impilo yokuthi Nkosi ngicela ukwaneliseka inhliziyo yami njengoba lisho iBhayibheli lakho. Lithi fundani ukwaneliseka. Ukwaneliseka kwenza ukuthi ungagcini usuzifaka ogibeni kaSathane. Sisibekela ingcebo emhlabeni kusasa siyafa sifa kamoya si-empty simpofu sisabantu abahluphekile. Emhlabeni besizitika ngayo yonke into esifisayo. Lo kulangazelela ingcebo emhlabeni kwezinhliziyo yakho ibe nosizi. Lo sizi lolo ngazi ukuthi ungalisusa kanjani ngoba uthi umshumayeli imali ifana nenyoni. Ingcebo ifana nenyoni, imile izimpiko, ivele indize emhleni yakho yokuphila ikushiye ujabulile. Okusho ukuthi yonke lento esithile emhlabeni siyayenza, siyazama ukuzenza sibe ngcono, siloke sithi imali ibalulekile, kusasa sife sishiye. Asingena ethuleni, ezulwini futhi awungeni nayo, akagwazelwa noNkulunkulu, ukwahlulela kwakhe ngikulungile. Uthi ngifuna abantu abenza intando yami. Njengoba ethi indlela incane nesango lincane nombalo obangenayo. Akubona bonke abantu abaphathi baBhayibheli abagqoka izivathu nabantu abadla amakhulu abayezulwini. Lokho ngifuna sikufake engqondweni zethu. Kepha njengoba iBhayibheli yilabo abenza intando osezulwini engathi bona ukuba uthi umuntu ozwa amazwi ami lapho kuverse 23 ngiyakumfanisa nendoda ehlakaniphile. Ngalokho yilo nalowo ozwa amazwi ami. Verse 24. Ngalokho yilo nalowo ozwa amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo. Uthi uJesu yilo nalowo ozwa amazwi ami awenze ozwa amazwi ami awenze. Ayikho into eyinkinga kubazalwane njengokuthi sithi lesizwile izwi silenze. Siyathanda ukuzilandulela siloke sibeka izizathu zokuthi why ungakwenzi ukuthi uloku ufuna ukuzinika isizathu sokuthi ungayenzi. Lento ufuna uJesu. Uthi yilo nalowo ozwa amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. Layithela imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, kepha kayiwanga ngokuba yayisekelwe yidwala. Uthi uJesu umuntu ozwa amazwi akhe awalonde awenze ufaniswa nendoda ehlakaniphile ethele yakha phezu kwedwala. Ukuthi umuntu ozwa amazwi kaJesu awenze ufana nomuntu othembele kuNkulunkulu.
kufike izikhathi zokuhlupheka, kufike izikhathi zokulingwa, kufike izikhathi zokuzingelwa, kufike izikhathi ezinzima zikushaye. Uthi kepha awunyakazanga ngoba wakhela kuphi uNkulunkulu ngoJesu Kristu. Iyona lento efuna uJesu uthi lamazwi thina awabe ama-blocks usimende okwakha indlu engeke ize iwe. Ngokuba uhlupheka uthi mina khonjalo uma uJuda sisiyathi bengeke ngithathe lamafutha adayiswe noma leziqholo zidayiswe ngenani eliphezulu kunikwe imali ngoba uJesu abampofu nabo njalo kepha mina uhlupheka nabo njalo kepha mina aninayo. So uma nje sesinayo ukuthi kufanele sifunde ukukhuluma ukuthi unokuphila ukuhlupheka kulemhlabeni yekukhona. Ubona abantu bethwala nje, bathwala ngezibeletho zabo, bathwala ngemndeni yabo, bathwala ngabo uqobo lwabo, bathwala ngezinyoka, bathwala lonke uhlobo lokuthwala. Yilo bayisukela imali, kepha basuke ukuhlupheka. Ngoba emhleni yokubusa kufa abantu, ulahlekelwe ubuntu bakho, uhlushwa izilwane. Awusajabuleli ukuba nale ndlela. So uthola usizi ngokuba inhliziyo enecala ayitholi ukuphumula. uJesu uthi bakhona abalaphi bendabuko, kepha uthi njalo obagulayo. Ngokuba nangu uLuka uyinyanga ubhaliwe. Okusho ukuthi ukulapha umuntu nokusiza umuntu begula akuyona inkinga. Kepha uma sobhula soyobagulayo sekhona inkinga. Ngoba lisho njalo iBhayibheli. uLuka uyinyanga. Lo wesifazane wayesehlula izinyanga, kepha ngoJesu waphila. So kulento yokukholwa ewathi ungaba nokuqonda uNkulunkulu amtshela uNkulunkulu akuphe ukuhlakanipha nokuqonda ukuthi umuzwe yena ungezwa umuntu. Kunabantu asebekuhamba izibhedlela ngoba bethi bazophila noJesu, bafe abantu, babulalisa izingane ezincane ezikulu, bakhubazeka abantu. Ngoba yini? Uthi yena uJesu uzomphilisa. Ukholo lomoya lwenyama lifana. Inyama eyasemhlabeni, umphefumulo wasezulwini. Njengoba ethi umpostoli Pawulo kwincwadi yamaRoma 13 uthi kunezikhundla nabantu abamisiwe emhlabeni ukuba babuse phezu kwethu. Bahlonipheni. Njengoba khona umkhosi wamaphoyisa emhlabeni nasezulwini kunjalo. Kunamasosha asezulwini izingelosi. Ingakho uElisha bekufika amadoda ezohlasela ezomlanda, bona bangaboni abanye abaprofeti bakhe ukuthi khona ibutho lasezulwini elingugebona. Usethi uNkulunkulu uvula amehlo khona ezobona, useyamvezela inkqubo lezingelosi phezu kwamahhashi avuthulile. Ngokukholwa. So uma kuthiwa inyama eyokudla noma isisi sokudla nokudla kwesisu, kepha okwemphefumulo okuseceleni ibecacisela. Kepha kuthiwa lakazelela lokho kwasezulwini kakhulu. Ungakholwa uze kube yisukulu ungaqondi izinto zikamoya. Thiwa sinakudla ukudla okuhlekelwe izithombe nezithixo. Kepha uma ubizwa thiwa hambe emcimbini, idla ungabuzi izinto eziningi ngenxa yenembeza, hhayi wakho walowo okwenzayo. UBhayibheli lithi ukudla akunalo icala, ngokuba umhlaba ukaNkulunkulu ugcwala kwawo.
Kepha indaba inalo muntu odla ngebhezi ogcolile. Lo muntu selahlekile. Izinto lezo ezisebhayibhelini ezibalulekile ezifundisa amakhono. Umuntu udla kahle emngcwabeni ngokusindisiwe. Umbuzo isizathu ukudla kwasekufeyila amanga la. Ayikho into ezodlala eBhayibhelini. Lokhu ukudla sokuhlakela inyama noma kuphekela abantu abakhona abasizayo. Ngakho mina ngithi masingabakhathazi labo kwalezizwe abaphendukela uNkulunkulu, kodwa masibalobele ukuba bayeke amanyala ezithombe. Bayeke uma uzodla ngoba kuthi ukudla lokhu kuhlakele isizathu ukuthi kukhundulwa noma kubuyiswa umuntu ongasekho noma be-celebrate uNkulunkulu wezizwe. Lokho kudla lokho kuhlangana nabo. Ukuba bayeke amanyala ezithombe nokufele ukulala ngaphandle komshado izona zinto lezi esiziyalelo ukuthi siziyeke. Nawo okukumbeleneyo nokwegazi. Izona zinto lezi futhi umuntu akaphuza igazi umuntu osindisiweyo. Ngoba uJesu ushilo uNkulunkulu wathi kunokuphila egazini lomuntu. Okuqunjelene izinto ezokuyitshwayo zibulawela izitho. Banendlela abenza ngayo imihlatshelo. Nabantu abathwele baye emfuleni bayokwenza izinto. Njengoba noManase eBhayibhelini ekhona webulala izingane zifake emlilweni. So siyafundiswa ngeBhayibheli. iBhayibheli isisekelo. So thini sihambe ibandla lonke lihambe ngendlela iBhayibheli efuna ngayo. Uma lithi iBhayibheli ingakudla uhlakela izithombe, uma kuthiwa umuntu ufaka isiphandle uyabuyela ekhawini komsamo lokudla kudla. Uma umuntu efuna ukungena ngesasa lami uyavulela akuhlangana nalokho. Kepha uma ngifika kuperiod kwinyama ngingazili ukuthi ngiyayidla inyama. Ngibonga uNkulunkulu konke kwenzele enkosini. Kepha uma sengikela twice bese umsebenzi wokuthi-ke sizobika umuntu emsamo angisahlangani. Into ezongihlanganisa nezinto zabantu bangasekho kuthiwa kwenziwe egameni labo angihlangani nalezo zinto. Into ekhulunywayo eshisela impepho angihlangani nabo. Labantu basuke bethandaza boNkulunkulu babo. Uma kuthiwa abantu bayageza ngembuzi bahlambuluka angidli lonto leyo ngoba bayenza ekutheni basusa into eyisithunzi. Bayenza ngokwenkolo yabo. Lingakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na? Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Thina-ke uma sisikhona kufanele siqonde umbhalo. Khona siyakuhamba ngokumbhalo. Kufanele uhambe ngoba kunezinto engazikhuluma uNkulunkulu ngiyacela ukuthetheleka. Ngokungaqondi. Ngizwa nabantu abahlala noJesu mthande kakhuluma bashumayela ngalokho. Lokho ngifundisile ukuthi ungaphinde ngithathe into engizwa ngomuntu othi ubonene noJesu bese ngisho mina ngoba ngizobuzwa umuntu athi ngokweBhayibheli iphi. Bese ngasakwazi ukuyiphendula. Mina kufanele ukushumayela iBhayibheli. Ngifanele ukuhlala esisekelweni seBhayibheli. Ngoba baningi abantu abenza nezinkulumo nezimfundiso zamadimoni. Loyo nto ibhalwe phansi eBhayibhelini abantu bayogcina belandela izimfundiso zamadimoni. Leyo ukuthi sihambe sithathe izinto ekuthiwa ubufakazi babantu ezingafakazelwa eBhayibheli zisiholela thina nathi sibe ngabantu abamangalelekayo uNkulunkulu ngoba yini asisafundisi izwi likaJesu sesithatha izimfundiso zabantu abaqhamuka ngegama likaJesu. uJesu-ke baningi abazoqhamuka ngegama lami badukisa abaningi. So uNkulunkulu ngiyacela ngithethelele ngiyaphendula. Hlolani imibhalo ngokuba nithi ninokuphila okuphakade kuyo. Mase siswele imibhalo bese bakhona abantu abangamakhono abazophikisana nemibhalo ukuvula abantu abathi cha phela lo vela kuJesu. Iyona efakaza ngami. Manje uJesu uthi imibhalo efakaza la abakhomba lo muntu ezokhuluma ephambene noJesu nezwi. So thatha kuphi? Thathe lo muntu lo sethi uJesu. Mina ngathi ngizohamba neBhayibheli. Ngoba nje iBhayibheli ngenzekela abantu abawuthuba bahambisana bengavumelana. Akwazi ukuhamba lendlela kaJesu ungavumelani nombhalo. Ngeke. Leyo indlela ehanjwa abaningi ibanzi.
Iyabhujisweni baningi abantu abazofuneka ngasile ngoba isuke ivune inyama yabo nokukhohlakala kwabo. Kepha yabona le esuke ilisana nenyama yakho ney'nkanuko zakho, lapho khona usuke uzibona khona wena ukuthi khanya afuna ukulungiswa konakele. Yilapho khona usuqala-ke uhamba le ndlela ehambe abancane. Abantu emhlabeni abafuni ukuyalwa, abafuni ukusolwa, abafuni ukulungiswa, abafuni ukuqondiswa. Izwi laNkulunkulu liyasiqondisa. Bafuna leli vangeli ezobathembisa ingcebo nemali ezibusiso kuphela. Ingakho begijimela lamabala kasathane amasinagogu kasathane. Bayawathanda. Mawukhuluma besiwasho bayafuna isiwasho. Abaza kusisiwayo bafuna abaza kusisiwayo. Abafutha kusisiwayo bafuna abafutha kusisiwayo. Yini basukela endlela. Yanga yahlupheka. Angizidanduleli kuboleka imali indlela esibolekile. Bathi angifuni ukuthi ngishumayele ivangeli lamanga ngenxa yokuthi ngifuna imali. Njengoba balekela izinkanuko zobusha, ujonge ukulunga nokukholwa nothando ngenhliziyo ehlambulukileyo. Kubuhlungu ukuthatha into yomuntu kumele uyibuyise ungabi nabamandla. Uzwe lo buhlungu ukuthi yabona mhlawumbe awusakwazi ukudlula noma nokukhuluma naye. Kepha kungcono kunokuthi uhambe uyobhekeza nokuqamba amanga kakhulukazi ngezwi kaNkulunkulu. Uzuhamba uyothwala uzizwe ngokufundisa ube lapha kwe-pulpit ngoba nabo ufuna ngemali. UJesu yena ngamathuna ahambayo. Ngibukeka niphilile ngaphandle kepha ngaphakathi namathambo ngigcwele ukufa. Ehluphekeni kwami noma kuthiwa ngilindile kepha uNkulunkulu ngazi ukuthi ulindisele isikhathi esifanele. Yebo ngisahluleki kepha angifuni ukuhlala kwahlulekile ekhona uJesu. uJesu yithemba lami lokuphila. Njengoba ngisho ukuthi ngaba lethiwa ngisho udaka. Kunokuba ngigcine ngiphila ngezinto ezongimagalela phambi kwakhe ngelinye ilanga angakwazi ukuma. Ngenxa yokuthi mina bengifuna ukugcwalisa inkanuko zami. Uma ngivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nasekuhluphekeni lapho. Uma inyama yami ingasafuni isifuna ukungiphilisa ukuthi ngikwazi uNkulunkulu, ngizomfuna ngenhliziyo. Aze aphinde avuselele umphefumulo wami uphile ukuba kuyena khona ukuphila. Singamthandi ngoba naku ngena imali, ngoba naku mhlawumbe ibhizinisi ihamba kahle, ngoba mhlawumbe izinto zonke zikhambela kahle. Mthande ubeni, mthande emzimeni. Ingakho-ke uma umuntu ezwa noma yilona noma ezwa amazwi ami awenze, ngiyakufanisa nani le ndoda ehlakaniphile oyakhele indlu yayo edwaleni. Layithela imvula. Manje ngithi ehluphekeni layithela imvula. Kwafika izikhukhula. Kwafika izikhathi ezinzima. Kwavunguza imimoya. Yayishaya leyo ndlu kepha kayiwanga. Ayizange izisuke le ndlu. Ngithi mina uNkulunkulu ngithanda kuphi? Ehluphekeni, emzimeni, nasosizini. Awusuki ngeke. Ngokuba yayisekelwe yidwala. Kodwa yiloyo owezwa lawa mazwi ami angawenzi. Uma uzwa lamazwi ungawenzi, uyakufaniswa nendoda eyisiwula. Ufaniswa nomuntu ekhanda lakhe onenkani futhi ongaboni. Elapha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Umuntu onenkani umuntu obambelele entweni engalungile. Libe ikhona into elungile. Kube ukuthi yena ufuna ukubambelela kulento ngenkani noma selimala angaboni. Layithela imvula. Umuntu ongazi, umuntu owenza into ngegugu lokuthi wenza kahle bese kufika ukwazi avuleka amehlo. Khona umehluko phakathi komuntu onenkani futhi ongezwa noma ongaboni. Isiwula-ke leso. Kepha umuntu ongazi, umuntu osizi owenza into kunabantu abahleli babandleni ngegugu lokuthi benzele uNkulunkulu inkonzo nokukhoza kwabo basebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Angenza noma ngabe yini esho umfundisi, kepha ngiyofika uJesu abone ukuthi cha ngiyabheda la. Aziphumele, angakhethi ukuthi cha manje kuthiwani.
Uyaphuma ngokusefikile uJesu wakhuluma naye. Lo muntu bengazi kepha lento abayenza ngentshisekelo. Kepha umuntu onenkani ongaboni futhi ongezwa isiwula ke leso. Layitheka imvula, kwafika izikhukhula, kwavunguza imimoya, yayishaya leyo ndlu, yawa. Kwaba kukhulu ukuwa kwayo. Kwaba buhlungu ukuwa kwayo, nokuwa-ke kwesoni esakhe enhlabathini. Kunjalo siphila ngomusa, ngaphansi komusa, kepha umusa awululeliwe ukuthi sidelele siqhubeke senze amanyala. Kepha sinikwe ithuba lokuthi uma senza amaphutha sicele intethelelo sibuyele endleleni. Ngoba le ndlela ebanzi esithi-ke ilungile isiholela ekufeni. Uthi umbuzo ungenzeka nabantu ababili bahambe indlela eyodwa bengazange bavumelane. So uma sivumela uJesu asihlole imibhalo. Iyona imibhalo athi ifakaza ngaye bese sihambe ngoba izwi lisho njalo. Yabona once umzali wami othi ekhaya umfundisi wami anginandaba nomfundisi wami. Lithi akhonzeke ngaphezu komfundisi wakhe. So uJesu akekho ngaphezu kwaJesu. Uma thina sithi siyakholwa singabazalwane ukuze sibe mnandi emoyeni ndawonye sivumelane asihlole umbhalo kuphela. Uma singazwani emoyeni njengoba lisho iBhayibheli lithi kungenzeka abantu ababili bahamba indlela eyodwa bengavumelananga. Nayo indaba la. Bese sivumelana ngezwi asikwazi ukuhambisana. Incwadi ngamanye ngivume mina ukuthi cha iBhayibheli right mina ngirong ngiyavuma. Hayi ukuthi mina ngithi iBhayibheli ngifuna likhulume lento efunwa yimina khona kuzogcina mina bekhulunywa. Hayi lapho sengiyazikhohlisa. Ngifana nomuntu wakha kuphi enhlabathini uthi nokuwakhe kuba buhlungu kube khulu kuwa ngoba ngifuna ukuzibona mina ngiyenza mina ngilungile noma ngizenza ngilunge ngenkani ngendlela ewrong. Njengoba lithi ukhona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu, kepha isiphetho sayo kube ukufa. Ukhulunywa ngendlela izinto indlela esihamba ngayo nangendlela esenza ngayo izinto. Sithi silungile noma si-right. Sikhohlwe ukuthi uyedwa kuphela olungile akekho umuntu. Ingakho bethu omunye umfundisi wami omuhle yini engayenza ukuze-ke ngingene ebusweni futhi umbizelani uyedwa kuphela omuhle futhi nolungileyo uNkulunkulu. So uma sizibona silungile besikhuluma mhlawumbe siphikisana, hayi uNkulunkulu simbeke eceleni seyindaba seyiphakathi kwethu. Kepha kumele ithi iBhayibheli hlolani imibhalo ilokho ekumele sikwenze. Sihlole imibhalo ukuba sithi kuyona sinokuphila okuphakathi and futhi kuthi iyona kuphela efakaza ngaye imibhalo. Uthi umthetho nabaprofethi ukuyisisekelo salezi zinto lezi ukuthi enza lokhu ofuna kwenziwe kuwena kwabanye abantu. Kwenze. Incwadi iZayi isahluko sesihlanu verse 13. Ngalokho abantu bami bayathunjwa bengazi, nabadumileyo babo bayalamba, neziqubu zabo zigangathekile ngokoma. So sanikwe indlela. Njengoba khona indlela nomendo. So leyo ndlela leyo ethiwa-ke mesifuna ukuhamba sihamba noNkulunkulu. Khumbula akungona kusisixuku usuke hayi sihamba noNkulunkulu cha. Ngihamba noNkulunkulu ngokuba uwena noNkulunkulu engivumelanayo. Njengoba iBhayibheli kungenzeka abantu ababili bahamba indlela eyodwa bengavumelananga na. So uma uphenduka kusho ukuthi uphenduke nabo bonke abanye abantu. Uphenduke wena wedwa wahlubuka. Uhamba noNkulunkulu. So indaba iphakathi kwakho noNkulunkulu. Fanele uhambe naye wena uzwe ukuthi ngiyahamba naye. Asihambi naye, ngiyahamba naye. Ngoba sisihamba naye uzoloku uthi siyahamba kanti khona abasele noma sowusele. So akube ukuthi uyaqonda ukuthi beyithi kungenzeka yini abantu ababili bahambe indlela eyodwa bengavumelananga na. Uzibuze ukuthi mina ekuhambeni kwami ngabe ngiyavumelana nani noNkulunkulu. Njengoba uJesu akekho ozokubaba ngaphandle kwami, ngabe mina ngiyavuma yini ukuthi ngihambe noJesu. Ngoba phela uJesu sihamba naye. Bese singafuna ukuhamba naye sisala ngemuva siyongena nendlela ebanzi. Uthi umbhalo sebekuzwa bonke base behlabeke ezinhlizweni.
athi kuPetro nakubanye abapostoli madoda abazalwane siyokwenza njani na uPetro wayesethi phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelana kwezono zenu khona niyakumkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba lesithembiso kwesenu nesabantwana benu nesabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo yazi iqiniso ngithandela ukuthi liyakukhulula ngoba lisuke ngambula ububi benhliziyo yakho uma ngithi ngiyafihla lokhu kuma kwami la kuyoba ingeke umsebenzi usho ukuvuma ububi bakho ngingavumi nje kuphela kepha ngicela uNkulunkulu ukuthi angiphe amandla angisize ngize ngiphelelise phambi kwakhe ngingaziboni ngilungile nangelilodwa yelapha so uma usufika leso sigaba sokuzibona nawe ungalunganga uNkulunkulu sofuna anze intando yakhe nawe sofuna ukwenza intando yakhe nawe-ke usungasikhinda imininingwane loyibonayo ku-screen ubhabhadiswe ngoba into njengoba iBhayibheli ngeke uze ungene embusweni kaNkulunkulu ngaphandle kobhabhadiso kamoya nowamanzi so kumele ungene emazindla ukusho umbhalo ukuze wena uqinise ukholo lwakho ngokugcina konke okufunwa ubani yizwi uJesu Kristu inkosi ubona bonke abantu abafuna ukusithinta mayelana nemibuzo ehlangene neBhayibheli usebenzisa inamba ne-email address uma ufuna ukubhaphathiswa ukusebenzisa inamba ne-email address uJesu Kristu inkosi sophinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile amen usibhale uNkulunkulu Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu siyacela Nkosi Jesu ukuba uqhubeke njalo wehlise ukuqonda ezimpilweni zethu wehlise Nkosi amandla kamoya ongcwele silungiseke singagcini ukuphatha izwi lakho Nkosi ngezindebe zethu kepha izimpilo zethu zibe zingafuni wena zingakhombisi Nkosi ukungcwele nokukhala phambi kwesikhalo sakho Nkosi kukho konke uNkulunkulu esikwenzayo nesikhulumayo okuphambene nezwi lakho siyacela siyanxusa ukuba wena uvule uNkulunkulu ngomoya wakho olungileyo umoya wakho weqiniso siguqe Nkosi sizithobe sikhalele ukulungiswa Nkosi kulesikhathi sokugcina osasiphe sona emhlabeni ukuba yenziwe intando yakho uNkulunkulu ngokuba baningi abantu baphatha izwi lakho ngezindebe zabo ngemlomo kepha izinhliziyo zabo zikude siyacela siyanxusa ukuba singafezi Nkosi lelizwi elakhulunywa Nkosi abaprofeti kepha kuba kukho konke uJesu Kristu inkosi nomsindisi sikhalela ukuba siphenduke ngomoya nangeqiniso egameni elihle lenkosi uJesu manje